Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskani news, maskani updates. Wekazi la siyaxoxa ngendlela nje elula, inhlamba engahambisani nayo ukuhluka kwemibono akunankinga ngoba vele asiboni izinto ngendlela efanayo. Kuyohlezi nje kunjalo kulempilo ukuthi imibono yethu iyahluka, sihlukile nje futhi nangezinto eziningi kakhulu sihlukile. So ngine flu ngevoice engaphakami nanokuthi ke phela kuyazwakala guys, yabo ngithi ngikhuluma kwesinye isikhathi ngicinani nakhu okuvelayo kimi. Angithi guys, le ama views amancane abekwe phezulu aphezulu kube ukuthi kule list ya trending music kungasafani. Ngiyibamba lapha ke lento. Okunye ngicela ukusho, if uze lana because ngiyaxoxa kanje mase uba nento ezwakala iyama corrections because une information egcwele, okusho ukuthi lana usuyasikhanyisela kwinto engacacile, uyasifundisa. Ukufundisa komuntu akuhambi nokumphoqa, akuhambi nokubukelana phansi. Ukufundisana nje kunjalo, usuke wenzela ukuthi ngisale ne-information ebengenayo. Ungasike uthi search, don't embarrass yourself leyo nto leyo, ngoba mina imibono engiyibekayo angiqondile ukuziphoqa. Ngiyaveza nje nami ukuthi hawu yazi yasingidida le maths, but ukuthi ke ngifune kakhulu ngalolo lwazi into engingayenza leyo ayisho ukuthi yiza ngendlela mhlawumbe yokungibhilitha or undermining tone, because lana siyaxoxa kwanami ama-artist engiwabekayo angibabeki amabala futhi angibahlambalazi, angibathuki, ukuxoxa ngento evele ikhona. Mina ngibona ukuthi ama-Red Nation into ayenza ngeqiniso, ingoma bayibuka iziyophela. Ileyo nto engiyithola ukuthi iyenza umehluko. Kungenzeka ukuthi u-1 million wa 3 days ukhona uyiqiniso, lo 1 million views wa 3 days, but indawo la okushayeka khona ile phathi leyo yokuthi i-video lena oyingoma niyilalela isikhathi esingakanani, ngoba lana i-upload yaku YouTube inendawo eziwu-3 abayithikayo. First ama-views, okusho ukuthi umitha i-target views numbers oku number 1. Number 2 ithini, impression click, okusho ukuthi bangaka abathi bayibuka le video bengayidluli yabo, or le ngoma bengayidluli lapho. Number 2 impression click. Number 3 ukubuka-ke kwe-video manje, okusho ukuthi if iwu-10 minutes bangaki abayibuka ekuqaleni mhlawumbe beyishake 9 minutes, bangaki abayibuka ku-1 minute or 2 minutes. Ilento-ke eyinto ephezulu ekhekheni lena engingathi shuthi yenze lo 400,000 views or 500,000 views wadlula i-million, because i-million ingenzeka ukuthi bekucobhozwa. Uyabona phela ngithi lezi zinto siyabonisana. Kungenzeka ukuthi baningi abafike kule ethi angidlali nezingane ngena kulayini, basheshe baphuma, kanti le system inento yayo ebalayo ekhombisayo ukuthi le ngoma niyibuke kanje. Uyabona, le ngoma niyilalele kanje. Manje mase kureythwa, yingakho le yona ithike onke ama-box, 3 boxes. Lo 3 boxes, number 1 kwama-views. Kuma-views ushuthi uyishayile i-target. I-impression click or clicks isho ukuthi abantu babuka le ngoma esisigade ulayini oyitholayo uyayiclick. Angithi system yaka YouTube efunda lokho. Number 3, le ngoma iningi liyibuka iqala iziyophela. Ingakho-ke silapha ya hashtag number 1 ngengoma eseyi-500,000 and lona u-day 6.
Ngoba manje masithi lo hashtag number 1 bamnikeze ku day 4, why bezoziba over 1 million views wa 3 days. Kodwa ke lokhu indlela uFix abona ngayo, angiqondile ububi. Uma kusune information eba ngcono noma esondela kwiqiniso lento, ngoba into ezosihlula we guys, lama artists o2 ngeke besinike le information ukuthi nayi video si-uploada, nakho osekuvelayo, ngoba yena ngale kwi-account yakhe unayo yonke le information engikhuluma ngayo mina, le lana ukuthi iyiphi into egejile. Kanti mina ngapha obukayo nginalokhu ukuthi lena i-over million views, le i-500,000, kodwa le iku-trending number 1 ku-music, lena iku-trending number 9 ine-1,000,000. Uyabona, sengiyibuka lapho-ke ngoba cha abelungu khona bayiqhathile, ngoba phela manje abelungu sebevele bathatha bathi ngixabezi unumber 1 kumthandeni. Manje nasi sesilokhu sithi hayi bo, uyabo, sekuba nama-perspective amaningi. Ilana-ke abanye sebeqala ukuthi mhlawumbe lama-views awekho real. Ngenza ama-views angaba real. Inkinga bayilalele kanjani ingoma, bayishiye kuphi? Uma-ke ingoma iyi-15 minutes wayilalela u-3 minutes, wena shuthi uthi le ngoma iyabhora ku-YouTube, kwi-system yabo. Kanti uma ingoma iyi-15 minutes wayilalela u-15 minutes, naba baningi, mhlawumbe ngithi nje first group yama-views bonke ingoma bayithatha ekuqaleni bayiqeda, nithi-ke nina le ngoma iyashisa ku-YouTube. Phela abelungu labayana guys. Kodwa le yokuthenga hayi ngishaya amakhala ngayo, ngoba mina ngibona ukuthi akekho ofuna ukuganga kanjalo ukuthi ungasuka uziphe lento mase ukhokhela ubani, uyabo. Kodwa-ke zikhona izinto abantu abakwazi ukuzenza lezi eziyi-fake. Angiyilandeli-ke lezo zinto ngoba vele mina ngiyazi ukuthi phela uma wenza into ezolimaza i-account yakho awutholi lutho. Yikho ngingalifuni ngisho nocwaningo lakhona. Ngivele ngithi lo wafika nendaba yama-fake views akasenzele naleyo process, sibuke ngaye, siprove ukuthi into ekhona njengoba athola asesha. Manje mina ngibona ngase nje ngizobe ngimosha isikhathi, ngazi kahle ukuthi lama-fake views awasizi ndawo. Ngoba phela manje uyapha esitolo ko-Pick n Pay ne-energy drink yakho izophinde ilandwe wena futhi. Hawu, umdlalo othini lo? Uyabo, manje nje nginqena nami lento ukuthi ngize ngiseshe le ama-fake views iyangidina nje nanokungidina, ngoba manje ngithini? Nithi lama artists asebenza kanzima bebuye beyigixa beze ngama-views futhi. Kanti bose abajulukela ukuthi thina asihambe siyomemeza sithi nangu Khuzani, nangu SK, nangu Limits. Sebesebenzela manje ukuthi bafuna ukuprove ipoint kithi. Kube kuyithi futhi kufanele sibaxhase, sibasize ngalomculo wabo. Angiyifuni nje leyo nto, ngibona ukuthi mangiyifuna noma ngiyisearch ngimosha isikhathi ngoba iyangicasula, ngiyicabanga nje ukuthi hayibo. Kanti wena ugangelani manje? Ungafika usebenze la uhlanganisa ijuice, uzuthenge nezigubhu, ufune namaphepha unamathisele, ubhale igama, uthi-ke uyoxoxa no-Pick n Pay ukuthi abafake ijuice yakhe esitolo. Uphinde futhi ubuye uzoyiqoqa yonke. Hayi, mina ngeke ngithembe ukuthi unjani-ke manje, sengizokusaba phela ukuthi kanti kuyinjani lento eyenzayo. Usebenze kanzima, wathi ngempela uyanayo i-products yakho, ugijima futhi le products usuyithenga yonke, ubusebenzela ukuthi wena uyidayisele lezi zinto zakho. Hayi, ayiyenzi nje i-business sense guys lento lena, ayingiyitholi. Shuthi ngiyayiyeka kuma-fake views, ngicela niyiyeke nami ngoba ngishongo.